أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, umhlaba wonke jikelele, iAfrika yonke, senokwenzeka izolo ubusemncwabeni noma ngabe imuphi lo mncwabo lo aduye kuwo. Senokwenzeka namhlanje buye emncwabeni futhi. Nokwenzeka usuphumile futhi umlayezo ngabanye abangasekho emhlabeni indawo ngeindawo. Kusenokwenzeka khona dubavakashele esibhedlela, kusenokwenzeka khona dubavakashele abagulela emakhaya. Kusenokwenzeka khona abahamba emakhaya abaphindanga babuya, imindeni yabo ayazi nokuthi sebendela kwelamathongo. Bayafuna, baneminyaka befuna, kodwa bazi ukuthi sebendela kwelamathongo. Subhanallah. I have news for you. Nginezindaba for wena, ukuphathela umlayezo, wena ophuma emncwabeni, wena ophuma esibhedlela, wena ophuma kuleyo ndlu leyo okukhalwa kuyo, ngoba ukhukho selumuka nomoya kwelinye lamalunga omndeni. Ngikhuluma nawe ke manje, ngithi lalela ulalelisise. Umdali kwiSuratul Jumu'ah chapter number 62 kwiHoly Quran iverse u8, Allah uthi qul, tshela abantu, ubatshela ukuthini? Innal maut, ngempela ukufa. Subhanallah, ngempela ukufa. Subhanallah, alladhi tafirruna minhu, ukufa lokhu enihlale nikubalekela, ngempela ukufa lokhu enihlale nikubalekela. Subhanallah, fa innahu mulaqikum, kuzokuthola. Lokufa lokho ohlala ukubalekela kuzokuthola. Subhanallah. Wa kuntum subhanallah. Thumma yudrikul maut wa kuntum fi burujin mushayyada. Subhanallah. Ukufa kuzokuthola nami ukuphi, noma ngabe ukuphi nendawo, angikhathali ukuthi ukuphi, kodwa ukufa kuzokuthola. Umlayezo lo ophuma kumdali kulabo bantu labo abalokhu bethi bayadakha, abalokhu bethi bayadoja, bathi badoja ukufa. Ukufa noma ungabhekana nako uthi ulwa nako, ukufa kuzonqoba. Ukufa noma ungathi uyakubalekela ngeke ukushiye, ukufa kuzokuthola noma ngabe ukuphi la ukhona. Subhanallah. Thumma turadduna ila alimil ghaibi, uma ngabe ukufa sekukutholile uyabuya manje ubuyela kulona owazi izimfihlo zezinto esingaziboni, ongufakazi wakho konke okwenzeka ebumnyameni nasekukhanyeni. Kula uyobuyela khona wena nami. Emva kwalokho kuyokwenzakalani? Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, uzotshelwa ngayo yonke imisebenzi yakho emihle nemibi oyenzile la emhlabeni. Lalela ulalelisise mfowethu, ngempela ukufa kuyisehlo sempilo noma semvelo esibuhlungu, esingabekezeleleki, esingamukeleki.
uma ngabe ukufa kuza kuwe akumemezi, akuthumeli imlayezo, kuqhamuka nje ukungezelele umuntu njengesela bese kuyakuntshontsha. Ukufa kuqhamuka kusemnandi lapho kusajatshuliwe khona, ivele ishintshe impilo ibe muncu, ibe sawa same time ukufa mangabe sekufikile. So mfowethu, ukufa ngeke kuze ukubalekele, ukufa kuzofika kuwe noma ngabe kuphi. Ingakho umprofeti sallallahu alaihi wasallam esixwayisa ethi hlalani ngaso sonke isikhathi nisikhumbula leso sehlo leso esenza impilo emnandi iphenduke ibe muncu. So into eyenza ukuthi mfowethu uyakwazi ukuthuka uma ngabe sowuthole i-warrant of arrest, incwadi le ethi wena egunyoza ukuthi uboshwe, kodwa wena awukazi ukuthi amaphoyisa azofika nini azokulanda. Uyakwazi ukuhlala uxwayile, uhlala ulindile, uhlala uthukile, uthe inkosi yami, bese uyaqala uyalungisa ukuthi hey mangiboshwa ngifuna ukuthi kube sekhona into zami ezilungile, ake ngilungise ukuthi ngibhadale ngibakweletayo ukuthi bangasali behlupha umndeni wami ngenze yonke into. Kodwa uyazi wena ukuthi uzofa anytime, noma inini wena uyahamba kulomhlaba, kodwa wena awuyilungiseleli. Wenza ngathi awazi ukuthi ukufa kuyeza, awuyilungiseleli. Iyodwa indlela yokuyilungiselela mfowethu, nawe dadewethu, mama nawe baba, mkhulu nawe gogo, mntanami, iyodwa indlela yokuzilungiselela ukuthi uvume uthi la ilaha illallah, akekho omunye engiyomkhonza ngaphandle ka-Allah umdali wami, umdali weinto zonke. Uvume futhi ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sakhe sokugcina eseza emhlabeni ukuzobonisa mina nawe indlela eqondile, indlela eya ekujabuliseni umdali, ukuthi umdali ahlale ejabulile ngathi. Uyakwazi lokho, wenza ngamabomu, ingoba uqhutshwa yi-pride, uqhutshwa ukuzazisa, uqhutshwa ukuyitshela, uqhutshwa ukunganaki, uzenza umuntu ongazi wazi. So uthi umdali noma ungaba ne-pride, amahlombe akho aphakamise noma kangakanani, angeke uzulingane nentaba, kanti nomhlaba ngeke uzowubhoboza, kodwa ekugcineni ukufa kuzokuthola. Abaningi ade sibathanda kubatholile, bangcwatshiwe izolo, bayangcwatshwa namhlanje, bayangcwatshwa kusasa, bayangcwatshwa ngeviki elizayo. Manje mina nawe uma ngabe singaphenduki, siphendukele kumdali, ngoba mfowethu ngiyakutshela mina, ungagijima uye kuphi, ungahamba noma yiphi inyanga ongayihamba uthi uvika ukufa, uma kungenzeka ufe, lalela ulalelisise, uma kungenzeka ufe wena ungasiyi muslim, la tamutunna illa wa antum muslimun, la tamutunna illa wa antum muslimun, la tamutunna illa wa antum muslimun. Ngikuphindele kwaze kwaba kathathu. Ungalinge ufe ungasiyi muslim, ungalinge ufe ungasiyi muslim, ungalinge ufe ungasiyi muslim. Zinikele mfowethu, zinikele dadewethu. Lobu Kristu lobu ongaphansi kwabo bukudonsela esihogweni, lobu Nazaretha ongaphansi kwabo bukudonsela esihogweni, lobu Roma ongaphansi kwabo bukudonsela esihogweni, lobu Washtawa ongaphansi kwabo bukudonsela esihogweni, le nkolelo yakho yokukhonza amadlozi ikudonsela esihogweni, lobu Hindu ongaphansi kwabo bukudonsela esihogweni. Manje yini ezokusiza ukuthi wena ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukamdali wakho? Ungakhonzi lutho esezulwini phezulu, ungakhonzi lutho esemhlabeni phansi, ungakhonzi lutho esemanzini ngaphansi komhlaba. Iyona yodwa indlela leyo engenza ukuthi wena mangabe usudlulile wena kulomhlaba, mawufika lapha ethuneni bese uphatheka kahle, ngoba uzobe uphethe umphako omuhle, okuyizenzo zakho ezinhle ozothi mawufika ethuneni zifike zikuphathe kahle.
So mfowethu nawe dadewethu, mama baba, mkhulu gogo, malume malumekazi, mshana, mntanami, ungalinge ufe ungekho enkolelweni yobunye bukaMdali wakho. Uma ngabe uke wafa ungasiyi Muslim, ziqalile inkinga. Ungezwe kuthiwa umuntu mayeshonile kuthiwa rest in peace. Banamanga, bayakhohlisa. Umuntu oresta in peace umuntu owenze kahle emhlabeni. Wena ongazange ube nobudlelwano nomdali wakho, I'm telling you mfowethu nawe dadewethu, noma unganqoqa ngecasket yemali engakanani, kodwa mawufika ethuneni, ithuna you will be resting in pieces. You won't be resting in peace. So ungathi mfowethu awuxwayiswanga. Ma-Afrika omuhle, umhlaba wonke jikelele, noma ngabe kuphi la ukhona, ungathi awuxwayiswanga. Wonke umuntu ohamba emhlabeni engasiyi Muslim, awurest in peace, awulali ngokuthula, kodwa ulala kabuhlungu ngoba uphendula ube uyingcucu. Uba yingcucu lapha ethuneni. Ithuna liqhasha ama-peace. So this is xwayiso bafowethu no dadewethu. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.